Ukuthi ngizomtshela ubhuti. Akwazi ukuthi bengangithathela iwashi lami nje ngiqeda kuliphiwa. Futhi ungishaye nangempama, mina ngizomtshela ubhuti, sohamba siyolanda iwashi lami. Yathi ngafa le nja le, sizoyithola. Yemfethu. Yemfethu abungikhathazekile nje kwenze njani? Baqeda ukungibamba inkunzi la, bangithathela iwashi lami. Wavuma nje nawe kanjalo. Bengeke nje mina ngize ngivume bethathe ifoni into yami. Bengizokwenze njani ngoba mdala? Hayi ngeke phela. Nawe liyofika lelo langa lokuthi bekuthathela izinto zakho, uzobona ukuthi kubuhlungu kanjani. Awubese umasamukele nje uyigwama uyigwama kudala nje sisakhula. Buka nje Nawe na ungazi kudala ini ngoba wena ungazizolo njengongivele ungijwayele. Beshe baphema. Hawu kanibingelela nje nini. Nathwanxa kwenze njani? Hawu kuthe sanibona nina. Hamba kanjani? Hawu nihleli nendoda pink. Hawu uthi ngibuye ifoni yakho mfana aze nginafoni kanje. Wayithatha phi le foni? Hayi ngayithenga. Ngayithenga loba. Angikathengile. Hayi. Yazi ngibone ngifanela newashi la ngifanela la ngathi awusayitholi nje mfana. Angeke ngikwenze lokho. Kuzokwenzeka phela sekwenzeka le uyagoloza nje. Ye. Angisaleli la. Fresh ndoda. Yazi ngibona ngathi la uzohamba kahle lana. Wabona ikhanda lamlimbi kanjani? Hamba kahle. Awuthi ngibona kuqala ngikulinganise lokhu. Anginiqaphazi bafana ngiyanikhulisa niyezwa. Niyezwa yini? Hey, ndoda pink. Ngithathela njani nje into yami? Angeke manje kufanele ilandwe nomuntu esafa ngamatshe sithathe iy'nto zethu ngisihambeni. Ayi asinabo engingasona indaba nesigqoko nje. Akuthi bungenaso indaba nesigqoko sakho. Uyigwala nje. Usunqena ukuthi sihambe siyolanda izinto zethu kulo mfana loyana. Wena kodwa ngakutshela ukuthi leli langa lizofika. Selifikile manje. Bheka iphi ifoni yakho? Okay manje ngiyanhleka. Hayi lungile. Waze wangikhumisa umfana. Lungile. Ngakutshela. Ngifuna nje umuntu sami ngizolanda ngafoni yami. Muphi umbese ngoba kini kugcwele imbese yokuqoba amaklabishi. Hayi mina ngiyabuya. Bhuti, yazi sengibe nebhadi laba ngiphuca iwashi nefoni abantu abahlukene. Ah, hayi ngeke ngeke ngeke. Kodwa soqala asiqale ngokuyofuna ifoni yabo ngoba ifoni iyona enkulu kunewashi. Hayi nami bengicabanga kanjalo. Angeke sebeyaganga manje la endaweni asambe. Simayile isikole some kanje. Uyena-ke lo wangithathela ifoni. Angikusabi lokho asamsekho. Bhuti uyena lo. Uyena lo ngithathela ifoni yami. Mana-ke bafo unayisho mpela ukuthi uye lo. Awudideki. Ngisho. Ya, mina ngithatha ifoni uzokwenzani ngala? Hayi angizukwenza lutho bhuti. Yazi usizile kahle kahle wathatha le foni ngoba akasezwa lo mfana lapha ekhaya. Hawu. And futhi le nto yakho yefoni yazo isiqala ukungicika manje. Oh, uzongenza isilima. Hayi bo bhuti ngishawelani manje? Yazi mina bengithi solanda ifoni la kanti kujike sekushawa abantu. Hey, yabona. Ngoba ngiyancoma mina ngithi usebenzile wena uthatha ifoni ba usungishaya ngempama. Inkinga ngithandi ngizokuphinda ngesibili, angithandi ukwenza isilima. Angikwenzi isilima ngikhuluma iqiniso bhuti. Khona Yazi okunye mfowami ofaka la. asamba asamba asamba. Hey. Yazi ukuthenga amafoni buya manje sengithole impama ngenxa yefoni yakho. Uyigwala. Uyigwala. Ngisuke ngithi hambe uyolandela ifoni yakho lwami nje loya. Ubonge ukuthi nayo umsazi. Ngoba izinto nizenza ngamabomu la nikade nifake kulezi. Sanibona. Nani njani? Yes, hamba kanjani la? Angisho Mlisi mana sokuya sikhuluma. Ngamlisi. Ngihamba kahle. Yini wahlala kade entabeni? Ngenze njani? Hey, yazi ngifuna usizo lakho lana. Sengibe nenkinga la. Bangiphucela umshana wami ilokhuzana, ifoni. Ekwade kwenze njani? Angazi nami sengifike le story la sithi sihlalele sixoxele okunye. Wavela ngitshela le story sefoni. Hayi ngeke mfethu manje mina kusiza ngani ngalokho? Ukuthi phela ungilandelele ifoni kulo mjida. Hey, sengifike ngathola nami ngithi ngiyozama. Ihe, bakushayile. Bakushayile. Hey, bangishayile impama phela. Hayi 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 hayi. Mana sazoyifakela ibuko le ndaba yakho. Hey, umuntu onjani loyo? Uyisilenda nje, uyidlakela isitshekatshekile nje futhi. Oh, lesikole esikhubazekile. Ya, lesi sikhubazekile impela. Unomntala lapho ke lo abhuti lo engiyamazi. Uyayibenga bami. Kodwa ke ayinkabe yami. Ya, ngizomlokoza. Sizoya kuyena kuleka. Hawu. Awushayise ngomoya ke hamba. Hawu right, vele bengidlula bo. Okay, sure. Sizobonana. Samani. Ah. Iyavusisa nale nto. Abantu bamagwala. Hawu, Hawu ngabonza ntomuntu. Nakushonela ndoda. Kanti isigora, isona sigora lesi sifuna ifoni nje manje sisahlehlele emuva. Khipha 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 khipha. Manje nithi nizongishaya manje. Ifoni baba, manje liyashona ilanga ngeke la. Hey, hey, hey wena. Ufuna ifoni la manje. Manje manje ngishaya nizoyimela lento eniyicala. Yasoyimela. Soyimela kanti silo sithi isigora la.